Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate it. Kusayi ndaba kavuyo guys. Sisasenjabulweni. Siyacela ke nani niyazi ukuthi injabulo iyadakana. Nis-understand la kule platform masilobu sithi qa nanguvuyo. Okunye okuvelayo ayikho serious le video. Labo anti base-KZN abamuncu ngicela uqale ngi-address bona. Uyazi ukuthi yini isithando sami sisidade ma gogo lapho. Le kwenza ukuthi uchaze kakhulu inhliziyo yakhe ayintate emafutheni. Injabulo incane. Uyabona mawujabule umfana izinto azenzayo zi-equal to lento sikhombisana na ku social media ngeke u-explain. Mina ngikhuluma ngengane ku-TV show, ngi-analyze i-TV show kodwa kwi-reality ngingaphandle angazi. Ngisho manje mangathiwa uyangithuma uthi awugijime fix uye eMzumbe, angaze ngiye eMzumbe. eMzumbe engasemzinto. Ya ngiyakwazi eMzinto. Kodwa eMzumbe angaze ngifike ngakhona. Ngisho lani musu ukuthatha ufake inhliziyo ngisakhuluma nge-TV show. Ngoba konke kwi-TV show bakwazi ukubona ukuthi kume kanjani. Kodwa ke mase kufikile indaba ukuthi siyafundisana ila sengithi mina hawu waniqaphele phela lokho nakho okunye nakho nezifo ezikhona uyabo leyo ke isiqala kuba yi-reality phakathi kwami nawe sengikhomba ingozi. Manje leyo ukuthi ukwasha kwacima ubhala ama-paragraphs amade ilento enijwayeze yona. Mina iyangibhora lento yenu. Izenzo zomfana zikabhuti zikamalume zikababa azilingani nama-paragraphs. Uyabona ukuthi uma izenzo zakhe zidlula lama-paragraphs owabhalayo ngeke uchaze. Iqiniso ngeke ulichaze bakithi. Uyabona ngeke ulichaze iqiniso. Yikho abantu bethi injabulo ibhalwe ebusweni ngoba kusuka ebukhulume nobuso bakho ukuthi hawu uyakhazimula waze wamuhle yonke into ihamba kahle. Ebese uyaqala uya-explainer u-1 2 no 3 ubu-wife material ubu-submissive. Anisiyeka please. Siyaxolisa okwamanje yabo siyaxolisa. Mhlambe sisazolibiza iklasi lokufunda ngoba le submissive wife material kwenziwa kubani? Hawe ma usho ukuthi ubhuti ngaba nezenzo ezisabuphara kwayena usacinga ukuthi impilo ime kanjani. Wena usuyasubmitha already. Uzosubmitha ngendlela e-wrong. And indlela e-wrong ilimaza i-Black Forest. I-Black Forest masilimele wena ukhomba abathakathi engabe uye emtholampilo ngoba emtholampilo bazofike beyibuke besho ukuthi i-Black Forest yakho inankinga yiphi. Bekunikezeni i-medication efanele. Bekunikezeni i-treatment efanele. Wena uyazi ukuthi nibathathu. Mase nibathathu kodwa uyabuya nawe uthi ke ummese awuthi cece kancane. Ngesikhathi uthi cece kancane kuwe wazi kahle ukuthi nibawu-3. Sekunezinto ongaseyitholi kahle usukhomba ukuthi uMax Sichitho uthakathiwe hamba emtholampilo. Niyabona lento yenu ukuthi nibuye nona amavidiyo ami bengazile la bengizonitshela ukuthi uvuyo uphosta imbali ey'phethwe uvuyo ziyavela ngale okusho ukuthi ngempela zithengwe ngala. Uyabona kuba ne-confirmation nje ukuthi hawu wevuyo lezi imbali uyithathe nazo imbali ngayo. Uvuyo uvela nento ethile nanga uyayiphosta. Omunye ke ubhizi ke ngisho kini angikhulumi ngaba ku-social media ngikhuluma ngani imhlolo eniyenzayo. Wena ubabhizi ku-social media uthi uhlabekisa abantu inhliziyo yakho kodwa njani ihlabekile. Fundani ukuhlala phansi nani. Fundani ukuhlala phansi nani uzitshela ukuthi mina ngijabule ngeqiniso. Umuve ngaleyo ndlela ukuthi ujabule wena. Ungahlabekisa abantu uzoquleka. Abanye becabanga ukuthi amadimoni. Uquleke abantu becabanga ukuthi ezinye izinto kanti ukubekezela kwakho. Ngicela nizazi izinto ekufanele zibekezelelwe nezinto ezingabekezelelwe. Ngiyanicela. Ngiyanicela. Yabo mhla uwaphile eqinisweni ukuthi inhliziyo ijabule. Umqondo upholile. Impilo nje iflowa ngendlela kufanele ukuthi iflowe ngayo. Wena uhamba utshelwa yonke into uthi I understand. Uzobona ukuthi kulula kanjani.
Kubuhlungu khona vele ukuphuma endaweni enopoison, ngiyazi. Kubuhlungu. Angithi upoison usugxilile. Ukuthatha kancane phela lokhu wamukela poison. Uvele ugcwala umzimba wonke. Ngesikhathi usuphuma akumnandi, kodwa phuma phuma. Ukuze ungachazi. Mina ngiyabona ukuthi ku-comment section indaba kuchazwe. Masibala ukuthi hawu, niyambona yini ukuthi ukethi uyindoda engenamnikazi. Sikhuluma ngey'ngane eze-TV show. Mase kuba khona-ke uDarling o-understand-ayo ethi phela yena akanankinga ufundiswe 1 2 ngivele ngithi ngisuke ngisho kanje ngibuka i-comment. Yabo nje mase uqalile ukuthi yena akanankinga ngivele ngithi ngisho kwi-comment yakho. Kodwa-ke asiboni ngokufana, mhlampe nempilo asiyazi ngokufana. Hayi, mina kodwa angeke ngithi ungiphile u-ice cream ungangiphanga. Ngiqamba amanga. Hawu, umfana anginikeza ukudla okumuncu kodwa lapha ku-social media ngithi kumnandi. Ngeke. Hayi bo. Akhuluma iy'nkulumo ezingahlangani ngithi la ku-social media sekuyalunga. Kungalungi lutho. Mina ngiyasaba mhlawumbe nginenhliziyo ebukhulu. Kodwa-ke ngake ngakuzwa lokho baye bangitshela ukuthi hayi wena shuthi unenhliziyo ebukhulu uma ngaze usanganisa uthando. Hawu, akufuneki abantu benze ngathi la emhlabeni sifikele bona. Hawu, shuthi impilo sengizoyazi ngewindi lakho. Kwalona leli windi lakho lona liyafithiza lingcolile. Kwawena nje awuzazi ukuthi uyaphi, i-direction yakho ayikho. Ngiyamxoxela-ke. Kunesinye isigungu sase-KZN ekumele nje ukuthi ke sidile naso. Sithi anime kancane-ke bo aunty, please. Ningakhona ukuhlala phansi? Ya. Niphuza amanzi, nidla ama-fruits, nidla ama-veggie, nibe right. Uyakhona ukuphila ingekho lemithwalo oyiphoqayo noyithwesa yona. Abantu beyithwalise kanzima. Ngoba nakho-ke bona bathwale kanzima bafuna wonke umuntu athwale kanzima. Hayi bo, ngasho ngathi i-material yogogo neyoma le efike kudala akuseyona le yamanje, nesikhathi esihlukile. Siyazi-ke ukuthi abantu abadala angeke bey'xoxe zonke iy'gemegeme nezinto abay'fihlile ngoba bebekwazi ukufihla, bekuyimfundiso yakhona. Kodwa thina sithi cho. Yazi ukuthi sithini? Siyanqaba. Sinqaba thina, sinqaba nasey'nganeni zethu. Ngoba ekugcineni uzohlala laphaya, uhloniswe lama-outfits owafakayo, okuba umakoti onjani. Inhliziyo yakhe njani? Yakhathala. Yena lo okuthathe wakubeka waba umakoti wenzenjani? Okulethela izifo. Wena wenze njani? Ube umakoti oqotho, uloyal. Uloyal kuphi? Angisho ukuthi ungabi loyal, mina ngisho ukuthi iba loyal kuwena, inhliziyo yakho, impilo yakho. Ngoba le mpilo linye ithuba esinikwa lona ngayo. Cabangisisa-ke ukuthi uzohlala yini la okungemnandi khona. Cabangisisa. Zikhona yazi usungamane kuthiwe-ke ubhorekile ngoba u-single, mhlawumbe awatholi lawo ma-calls nani lezo zinto, kodwa nje ukhululeke ngaphakathi. Hayi guys, indaba beyinovuyo yasifika lana-ke, kodwa bekumele ngiyibale ngoba ngeke ufunde i-comment ngibe worried mina. Ngempela kuyenzeka ngithola ama-comment amathathu ngithi hayibo, uthini lo sisi? Ngize ngifise ngathi yabo lo obhale lento sengifisa ukwazi ukuthi yilena ibika kwi-TV show noma uyazi ngaye yini ke sikhuluma eceleni. Kodwa ngibuye ngithi angizuyidlala indaba yokuba usisidoli, angiyena usisidoli. Ngikhulumela nje ngama-TV shows la. Kodwa ukufike lowo muzwa wobusisidoli ngithi hayibo, akadingi ukuthi sibambane nje eceleni sithi ukuxoxa. Ngeke ngizwe kahle iside lakho ukuthi dade kusemela ne-TV show lokho okubhalayo noma vele une-experience uyakwazi ukuthi kuyikho.
Bye-ke guys, ngiyabonga nge-support yenu. Eyi, le video angisazi kodwa nje bese kuvele kwathi angingene la ngisho le ndaba yiyo leyo ukuthi izenzo zingaphezu kwamagama. Izenzo zingaphezu kwamagama.